Danke bafethu, breaking news, first starting 11 Mamelodi Sundowns. Bafethu Williams uyaqala lapha nepalini as the most trusted goalkeeper. Umuda ukhona, uKhoza noCupido as the back four, one of the back fours yabo. Umudiba na ukhona kwa left back, Umukwena obviously lapha neswini noAlende. uMathews uyaqala, Peter Shalulile bafethu ukhona laphana. Why? Because uReyners ulimele noma uneyinkinga zesifuba amabesho. And then iqala ke the two exciting abafana basePortugal, uSantos no Ricinho bafethu kuzoba nzima laphana kuMamelodi Sundowns. Bathi asibafisela inhlanhla abadlali eNigeria, but Mamelodi Sundowns I think bazokwazi ukugwazela ibhece, uyishaya nje kalula iRemo Stars. I don't think izobanika iproblem. Mamelodi Sundowns, they're one of the best teams on the continent, so there is no way team yaseNigeria ishaye Mamelodi Sundowns. Ngiyala bafethu, akwenzeki lokho. But-ke football gods, you never know ukuthi kungenzakalani, but there's no chance. Ngibona Mamelodi Sundowns ishaya minimum of 2 goals. Ngeke ishaye less than 2 goals Mamelodi Sundowns la. But-ke sobona, if we start Miguel Cardoso somsebenzela, danko bafethu.